Yeah, so i-interview yethu mphathi ihambe kahle kakhulu. Abafundi ngabe beshilo ukuthi indlela kahle kahle le i-method yokuthi umuntu azibone ukuthi yini ayaziyo so far. If then it needs comes to a push ukuthi umuntu abuye next year uyazi ukuthi uzolungisa ini because uyasho umuntu ukuthi mina ngashive lokho ama-goals ami lawo kodwa lakhe ngilekha khona. Thina sithatha lokhu lapha lekha khona bese sizama ukuthi simsize ekuthenini akwazi uku-accelerate ukuthi akwazi ukuthi ile nto yakhe igcine iphumelele, but otherwise ihambe kahle. Siyabonga futhi nangokuthi usiphithuka ukuthi sikwazi ukutheze le podcast mphathi. Cele uxoxela abalaleli nabalandeli bethu ukuthi ababukeli la kahle kahle ukuthi i-center is about what and stuff. Okay, cela ukubingelela bonke abantu ababukele. Ngibonga kakhulu kumfowethu uMelosol uShenge. Lona usenza igama wakaThembi Isibongo. Abantu abaningi ke bangazi ngoThembi okuyisibongo. Ngisebenza la ekhaya as project coordinator eNdonsa Art and Craft Center okuyisikhungo esiSolundi la KwaZulu Natal, which is in Northern Natal, uLundi la lukhona. Next to kune-lodge okuthiwa iKhethelo Lodge noma iShell Garage just awusuphuma edrobheni. I-center ila ikhona. I-center isikhungo esingaphansi kamasipala wase-Zululand District Municipality. Sifundwe u-Department of Sports, Arts and Culture ngokuhlanganyela kusho ukuthi bafaka half. Imali lo half ofakwa iZululand usebenza ukukhokhela izinto njengama-salaries nani, operational cost ye-center, bese kuzothi the other half ukhokhwa i-Department of Sports, Arts and Culture kwi-province. Lowo ulekelela ukukhokhela wonke ama-expenses to do with ukufunda kwabafundi. By the way, ukufunda eNdonsa kumahhala, akukhokhwa lutho because it's fully funded by uZululand District Municipality njengoba sengishilo no Department of Sports, Arts and Culture. Kumahhala abathanda ukufunda izinto esinazo la sine music lona kade kukhulunywa kakhulu ke into zakhona to do with music. Sizoba ne-visual art, sizoba ne-hospitality kanye ne-fashion. So you can choose any of those. Ama-forms akhona available for laba baseduzane kwala Ndonsa Art and Craft Center noma Olundi, or alternatively nami ungangithinta enambeni yami ewu-072 079 2803 072 079 2803. Khona ke nezinye inamba kodwa kwamanje ngicela ukukhipha leyo. Ya WhatsApp ungabuza nokuthi mhlawumbe ama-forms ungawathola kanjani. Ngizokulekelela ngekuguide ukuthi ungenza kanjani. Isikhungo esi-right lesi esesi-achieve izinto eziningi kakhulu, ngeke ngisakumention okuningi kakhulu, kodwa nje it has changed impilo zabantu abanye, kodwa abasuke befuna impilo zabo yishintshele vele because it's a skills center. We offer ama-skills asezingeni eliseqophelweni eliphezulu. Ungakudoubt at all ukwenziwa la. We've got highly qualified facilitators abakhona. We didn't just pick up nanoma ngabe ubani ehlangana emgwaqweni. They went through a process of ama-interviews, banama-qualifications mostly at tertiary level, wokuthi they do really qualify ukuzofundisa abafundi abathanda ukufunda babone impumelelo through ama-skills kulezi zinto esengiyibalile lezi zinto. Kuningi-ke nokunye esikwenzayo e-center, ngeke-ke mhlawumbe ngisagxila okunye okuningi ukuthola uma usukhona ususondelile. Thank you so much for ithuba. Thank you. Siyabonga.